Mega Grace on Sunday on Mpume FM. Adult Radio for the young at heart, powerful sounds. Ekseni Mpume Hlabisa is not a man. Ukuthi engaqamba manga akakushila ezini lakhe yena uyakwenza. Yazi yanamandla ingoma ekseni kwi Mega Grace on Sunday. Isikhathi sakho njengamanje it's 28 minutes before 10 o'clock. Sinaye kuMpume Hlabisa namhlanje ungambona unjani ya on our YouTube channel khona uzombona. Good morning. How are you this morning? Sanibonani. Unjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Thank you so much for coming through a studio namhlanje. It's such an honor. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Waze wahlabelela waze wacula. Oh. Unkulunkulu. Hayi umusa kaNkulunkulu. Right, asingeneni sibhenge la ukuthi ubani uMpume Hlabisa uqhamukaphi uvelaphi ngoba siyaqala ukuba ne-official interview nawe namhlanje. Sibe nesikhathi sanele. Amen. Yes. uMpume umntwana wale kwaHlabisa Ungahlabisa vele kanti? Nguhlabisa ngobulawayo sobakhethile usigidi sikamgabe. Nkosi yami. Yimi lo ungotsho omkhulu. Ngomntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe egameni lika Jesu. Yes. uNkulunkulu wangipha umusa nje wangiphi ivoice yokumdumisa. Angiculi kahle kodwa nje ngiyadumisa kunevoice nje ukuthi uJehova wangipha nje ukuthi ngimdumise. Khona lokho uNkulunkulu engimbonga ngakho njalo mangivuka ngani ngithi kodwa Nkosi wawuboneni kimi. Hayi wangenzela umusa uNkulunkulu. Sitsheleke i-background yakho unomculo uqhamuka kuphi uvela kanjani ungena kanjani sikubona manje usemculweni usihamba noJumbo manje sikubona lapho uJumbo akubiza ungene udwebe usho. Ngiqale ukusebenza eMandeni bengisesemandeni ngisebenza nenye group okuthiwa iBright Future. Ngibese ngithola ithuba lokuthi ngize kuma auditions ama Crown Gospel Music Awards ngo2011 ilake engiqale khona ukusebenza kuma Crown Gospel Music Awards ngabheka ama artist amaningi engisebenze nawo la eThekwini. Hey baningi kakhulu. Usebenza kanjani kodwa mawusebenza nabo uyi backing vocalist wena? No kumnandi nje. Yabo kumnandi nje ngangisajabula phela nami yabona ukuthi ngisaqala ukusebenza ukuthi nje ngiyatravela nje. Yabona nje mangibuyile ngithi kade ngekho ade ngiyocula. Yabona nje ngiqale ukusebenza ukubheka nje kakhulu ngiqala ukusebenza nabo Sigwili. Kwaba ubaba wasestezi thina ngisebenzile nobaba wasestezi. How was the feeling kade ubona ukuthi na uhlezi umbona kwi TV no babo kade ubaba manje usucula nabo la nasebheka? Bethu uyabona nje abantu engisebenza nabo mina ngiyabahlonipha kakhulu. Ngiyabahlonipha abantu engisebenza nabo futhi yabona ukuthi uma usebenze nabantu ababona baphambili kunami phela mina bengibheka ngithi bephambili kunami. So uyafunda izinto eziningi endleleni. So ngisebenze nabo akekho Nkosi yami wakwangiphatha kabi noma wakwangihlukumeza ngithi nje angicabanga ukusebenza noba ngoba namanje ngiyasebenza nocela ukuthi ngisebenze naye. So ilapho engiqale khona ke ukuthi ke ngisebenze nabo ngasebenza nabo kusukela ngiqala kwa2011 ngiqala ama Crown kwa2012 kuze kube manje ke kwaze kwathi ngo2016 la engaqala khona ukurecord album yami ethi ogama linguJesu. Yes. Yini le kwenza manje usufuna ukuyimela ke manje ube nealbum yakho ukuthi uyirecordele wedwa eceleni? Kahle album yami le engizoyenza manje eyesithathu because lokuqala ibithi ogama linguJesu then abantu abaningi ke abamazi uMpume Hlabisa bamanzi ngo nami ngiyaya eShilo ngusiswa seShilo mina ngiyobonga ukuthi uJehova ngenzele khona. So njengamanje lokho okusezike ngikuphekayo ngipheka ibhodwe lami lesithathu. Yebo. Kade uyidonsa le ndima? No ayikade uNkulunkulu ehamba nami nje indlela yami yonke. Yebo. Ngifuna sibheke ke manje ukuthi njengoba usungenile emculweni iziphi ezinye zezinto ngathi ubhekene nazo wafunda kuzona ukuthi kahle endimeni yomculo izinto kumele zihambe kanje. Endimeni yomculo into engingayisho nabasazocabanga ukuthi bafuna ukuyorecord kuyabekezela. Ayikho into edlula ukubekezela nokuzithoba la
especially mawenza gospel ke abantu abaningi bazi ukuthi umuntu owenza gospel umzalwane mawenza gospel umzalwane so indlela yakho yonke kumele ihambe ngokuba umzalwane ngokwesaba uNkulunkulu manje kuba lula noma kulukhuni mawesaba uNkulunkulu bese futhi uyazithoba njengoba lithi iBhayibheli bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami manje iyona nto ofanele uyazikela ukuthi mawuhamba nje hamba ngokuzithoba endleleni umesaba uNkulunkulu noma kufika izimo ozibonayo ukuthi khona isimo masifika ubone sengathi ayilesi sizongithela phansi kodwa ube nento ethi ithemba alimbulali ithemba uma unethemba uhlale unethemba ube nokuthobeka nokwesaba To make a grace on Sunday on Mpume FM, Adult Radio for the Young at Heart. We are in conversation namhlanje with Mpume Hlabisa sikhuluma naye ngomculo wakhe nokuthi ungene kanjani la emculweni. You can send us, you can call us ku 086 10 300 086 10 300 if you have any question for Mpume Hlabisa ufuna ukubuza umbuzo othile ngakwazi ukuthi wenze kanjalo sikhulume kanye naye. Siqale ngalama siyabuya siyaqhubeka futhi nengxoxo yethu noMpume Hlabisa. This is Mega Grace on Sunday. Good morning. It's Mega Grace on Sunday on Mpume FM, Adult Radio for the Young at Heart. Igama lakho Mpume Hlabisa, ingoma yakhe namandla uthi nami ngiyaye eshilo ngiyobonga inkosi noma kukhona ungahambanga kahle kodwa ngiyakhona ngiyombonga usimakade ngalokhu angenzele khona. Siswami ngiyazi ukuthi abantu bafisa ukuconnecta nawe bafisa nokuthola ingoma zakho. Sitshele ukuthi ingoma zakho zitholakala kuyiphi indawo ikuphi lapho singayithola khona. Ingoma zami uyakwazi ukuyidownloada ku-downloada ku-Deezer, iTunes, Spotify uyakwazi ukuthi uyithole khona laba abafuna sekuyiyona ndlela elula leyo yokuthi ngoba ama-CD impela sekunzima ukuthola ukuthi abantu bahambe bey'tolo bayothola ama-hard copy. Yes. Thank you so much. Social media platforms ikuthola kanjani? Ku Facebook nguMpume nami ngiyaya eshilo Hlabisa. Instagram Mpume Hlabisa.mh. Yes. Kube TikTok Mpume Hlabisa. Yes, ngikona ku TikTok. Bele ngiyokuchecka ngiyafula ku TikTok. Bona ukuthi ushazi Mpume Hlabisa ngikona ku TikTok. Ngibona isithombe sakho, kuyiposta yemvuselelo kamoya, ngakubona nawe uvela lapha yana. Yebo Nkosi yami. Yebo Nkosi yami ngikhona nami. Yini singayilindela kuwena ngomhla ka-25? Oh, laphana ke ayi laphana kuyabe kushikisha isilwane esithile. Kuyabe kushikisha isilwane esithile ufudu lapha yana. Yeah. Kuyimvuselelo kuzobe kumnandi kakhulu. Sobe uyabona khona into engenisele kulezi insuku ekuthiwa ithomoyi maye babe yeah maye Jesu oh laphana kuzobe indumisi izobe iphezulu. Yes. Uyabona nje indumisi izobe iphezulu kunge abathanda ithomoyi abathanda yaba i-worship. Uyabona nje laphana kuzobe kumnandi kakhulu. Umuntu nje bangayibambezela abazalwane behambe beyodla ukudla kwendlebe. Yes. Noma kanjani sobe sikhona ngomhla ka-25 ngifuna ukukhuluma nobaba la uhamba naye njengamanje ubaba uThemba Nozulu okuyena ubhizi ohlanganisa opheka lento enkulu kangaka imvuselelo kamoya. Baba uNozulu ninjani baba? Siyaphila mhlonishwa njani wena? Siyaphila. Nathi into enkulu osenzela yona iqhamukapi lento engaka osihlelela yona? Hey, impilo iba negigaba ibe negemegeme. Yes. Eziyenza ukuthi umuntu mayehleli adla amathambo engqondo ebese kuba khona into ezifana nalezi ezivelayo. Yeah. Izimo ke zomhlaba ezenzayo ukuthi kuhlale kube khona isimo sokuthi ake kudunyiswe. Yes. Inhloso yayo yonke lento ukudumisa ngokweculo. Yeah. Manje ngiyazi ukuthi imvuselelo kamoya iyesibili le. Kukhona okunye okuhlukile kunaleyo yokuqala osiphathele khona kuloko? Kukhona okuhlukile kakhulu njengoba ingane yenza uhlanganisa u2 years kulonyaka. Yeah.
ingane ke yakhasa Yes. ayiveli iqhamukisa ihamba. Mm. So sisasekwele process yokuthi siya improve kulokho kwakwenzekile kunyaka ophelile. Isibalo sabahlabeleli abakhona sithe ukunyuka. Yes. Nezinga ke layo i-event iyodwa nje kunomehluko omkhulu. Nabantu abazokwazi ukuthi bahlomule. Yes. Kulokho ke impela ngeke ngasho ngathi abezayo icathulo lezi ama high cox bangaziphatha kodwa mase bengena bazikhumula ngoba eseshilo naye uMahlabisa kube kudanswa lapha kube kugidwa manje konqamuka ihile. Sitshela abaculi abazobe bekhona ukuthi obani ama gospel artist ezayo. Ukhona uMpume Hlabisa. Yes. Ukhona uJumbo. Uzobe khona futhi uThina noNdumiso Zungu. Yeah. Uzobe khona ubaba Nkwanyana. Uzobe khona futhi cela unkubuze sisi uPastor Sebe. Uzobe khona uTebogo Mloyi. Uzobe khona sisi ophindi P uzobe umunye wabaphathi bohlelo. Yes. Bakhona ke nabanye abaphathi bohlelo ozobe khona. Yes. Hayi kuzobe yibuya ngempela sitshela amathikithi ukuthi atholakala ngamalini futhi siwathola kuphi. Amathikithi atholakala eShoprite stores. Ayatholakala futhi computer kit ikhona ilink futhi esifakile ku social media ukuze abantu bakwazi ukusheshe bawathole. Kanti ke nama office aka Nozulu eDurban Station amathikithi ayatholakala. Aqala ku 200 rand ebese phela ku 350. Okay. Yeah. So yakuphi nendawo? Ivenue ilapha eDurban Station. I-hall ibizwa nge-The Station Urban Events hall. Yilapho ke umuntu nje makaze eDurban Station angeke azalahleke. Atholakala sizobe sikhona lapho. Noma kanjani sobe sikhona. Thank you so much ngesikhathi sakho nokusichazela about this event. Inkosi ayibe nani. Siyabonga kakhulu. Siyabonga nathi. Mpume Hlabisa, thank you so much. Asihlangene khona ngomhla ka 25. 25, yeah. To make a grace on Sunday on Mpume FM Adult Radio for the Young at Heart. It's 11 minutes before 10. Gandhi, have you heard? The South African National Blood Service is digitalizing processes at donation site Nation